Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha eSABC lihaye uyawuqonda ukhumbule embukeli into kubana phezolo ebebuqhawula usuku lwabantu abatsha ukuthetha banzi ngemibe echaphazela ulutsha kweli sikhwebe usekela sihlalo wearhente ejongene nophuhliso lolutsha iNYDA uBonga Makhanya. Masikubulise Makhanya, sikukwamkele apha eSABC lihaye, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Sibingelele ubabukeli bonke bakwa-SABC nabonke abantu abasha abalalele. Enkosi kakhulu. Qabaqaba uyintoni umsebenzi wale arhente? Izolo umsebenzi obukhona bekwenziwa i-Youth Day commemoration ya June 16, 50th anniversary where sibungaza konke obekwenzeke eSouth Africa since then nange-democracy kanye na yonke iy'nhlelo zahulumeni ey'khona ekulekelela abantu abasha esihlangene nomongameli kanye nabanye ongqongqoshe ukuthi ikuphi abakwenzayo ukuthuthukisa intsha yaseNingizimu Afrika. So bekubaluleke kakhulu ukuthi i-NYDA ibe khona futhi idlale iqhaza elikhulu ngoba uwona mnyango kahulumeni okhona obhekelele intsha, obhekelele nazo zonke izinto ey'phathelene nabantu abasha. Ni-NYDA nisoloko nigxekwa kabukhali ngentswelangqesho equbayo apha eMzantsi Afrika kubantu abatsha. Ucinga uba niyawenza ngokwenene lo msebenzi? Isimo sabantu abasha eSouth Africa sisihle njengoba sazi ukuthi i-youth unemployment ihleli phezulu ka-40% eqondene ngqo nabantu abasha. So i-NYDA umsebenzi wayo ukubambisana namanye amalungu nabaholi bohulumeni ukuze sithuthukise abantu abasha. Sisodwa asiboni ukuthi singanamandla okubhekana nazo zonke iy'nkinga zabantu abasha ngendlela efanele ngoba isimo nenkinga esibhekene nayo inkulu kakhulu. So ukubambisana kwethu neminyango ehlukahlukile efana neminyango yezomnotho ka-Treasury ne-Presidency ekisilekelele ngeprogram esibiza nge-Presidential Youth Employment Initiative ne-National Youth Service kanye nama-programs amaningi esiwenza namanye eminye iminyango efana ne-social development ukukhombisa ukubambisana nokukhombisa futhi ukuthi umnyango lo wethu wabantu abasha awuzukufeza zonke iy'dingo ey'khona, awuzufuthi ukuba namandla noma nemali yokwenza yonke into efunekayo. So kodwa siyakholelwa kakhulu ukuthi ngokubambisana nabanye abaholi neminye iminyango sogcina sesifile la siyakhona. Yebo khona kuney'ngqinamba kuningi futhi esikubhaliwe ku-social media mayelana ney'gameko ezenzakayo ka-NYDA, kodwa siyathemba ukuthi konke lokho ngokuhamba kwesikhathi kuzolungiseka. Uphenyo olwenziwayo liyenziwa silinike abasiphethe kuyibona-ke abay'bukayo zonke ley'nkinga. Thina siqhubeka nomsebenzi wethu wokubhekelela abantu abasha nokubambisana nabanye abaholi uhulumeni ukuze senze sure ukuthi abantu abasha baqhubeka bayathuthuka, zikhona iy'nhlelo, akhona ama-program and ikhona yonke into efanelekile ngesayidi likahulumeni ukuthi besizakale. Njengokuba usitsho Bonga into yokubana abantu abatsha baphelelwe lithemba siyababona kumakhasi onxibelelwano. Umongameli phezolo uthethe ngemingeni eliqela ejongene nayo ulutsha kweli equka i-unemployment, intswelangqesho nokungakwazi into yokubana kufikelelwe kumathuba emisebenzi. Nenza ntoni ukusombulula le ngxaki kuba phezolo siya seva into yokubana kukhona iprogram ye-SIM card enizawuthi niyivelise. Ndiyacela into yokubana usixelele nangayo. Kuningi okwenzakalayo kwa-NYDA kakhulukazi nje ngokusiza osomabhizinisi, osomashishini ngama-grant. Ama-grant ethi aqala ku-10,000 akaze afike ku-250,000. Umuntu omusha nje ofisa ukuqala ibhizinisi mhlawumbe noma ezokulima noma ibhizinisi lokuthunga iy'nwele noma ibhizinisi lokuwasha iy'moto noma ibhizinisi namanye amabhizinisi nje kakhulukazi-ke kwama-sectors angajwayelekile ukuthola abantu abasha njengo-construction, transport, siyaqala futhi nakwa-mining sizama ukungenelela nakhona. Wonke nje umuntu omusha ofisa ukuba nebhizinisi South Africa siye sithi akeze kuthina simnike uxhaso esiyike sithi i-business grant.
kanye ne-training ekibe khona i-business management training yethu esinika osomabhizinisi bethu ukuthi before sikunika imali senze sure ukuthi siqeqeshe kahle ngokuthi ibhizinisi liphathwa kanjani nanokuthi abantu masonebhizinisi baphathwa kanjani ney'mali zebhizinisi liphathwa kanjani. Konke lokhu kubalulekile ukuthi njengoba siphethe iy'mali zabantu base-South Africa ngoba imali ye-NYDA akusiye yethu noma akusiye kahulumeni kuphela kodwa imali yabo bonke abantu base-South Africa, so kumele siyiphathe kahle, siyiphathe ngendlela ehlelekile ewukuthi uma sikunika imali senze sure ukuthi umuntu esimnika imali si-confident ukuthi uyakwazi ukuyiphatha ngoba usehambe through ama-stages esike sithi business management training. Ekugcineni sigcine sikulekelele ngayo i-grant ukuthi uthuthukise nebhizinisi lakho. So kuningi-ke okwenzekalayo kuleyo site lamabhizinisi. Okukhulu-ke esisanda kumemezela uhlelo phansi kwe-ofisi likamongameli ekuthiwa i-Presidential Youth Employment Initiative lapho esizonika abantu abasha imisebenzi 100,000 paid opportunities, paid opportunities lapho umuntu omusha if emalokishini noma emakhaya kunama-community initiatives akhona sikwazi ukuthi sikunike i-stipend noma sinxephezele ukuthi ube involved kuzona zonke izinto ezenzakala emphakathini through i-National Youth Service. Lokho sikwenziswa ukuthi whilst umuntu omusha ehleli esafuna umsebenzi noma esayithuthukisa ngokwe-training kube khona okuncane akutholayo through i-National Youth Service abelekelela naye emphakathini ahlala kuwona ngoba isikhathi esiningi siyabona futhi ukuthi intsha yethu ayikho involved ey'nhlelweni zomphakathi ney'nhlelo nje ey'khona ezweni. So i-National Youth Service yenza khona lokho-ke ukuthuthukisa lento esike sithi i-nation building kanye ne-social cohesion. Kodwa while senza lokho senze sure ukuthi ikhona imali abayitholayo stipend abeke whilst bekule program 6-month program yayo le social cohesion nation building belekelela emphakathini wabo behola. So uhlelo akusilo lwethu, uhlelo lukamongameli implementwe yithina esiyiqhenyayo futhi ngayo ngoba sisi-implement iminyaka edlule and lolu hlelo selihambe kahle silize lifike esigabeni la manje sesinabantu abawu-100,000 kulo nyaka esizokwazi ukubafaka phansi kwalolu hlelo. Ekuphambeleni ngicabanga ukuthi abantu ababephansi kulolu hlelo was around 40,000 kulo nyaka-ke uhulumeni usesithembile ukuthi sikhuphule nezinga labantu abakwazi ukungena. So izona zonke izinto lezi ezenzakalayo kwa-NYDA siyakhuluma futhi kanye ne-Land Bank of South Africa ukuthi baqeqesha kanjani abantu abasha abafisa ukungena kwezolimo bebabalimi abavelile bebanike iy'mali ey'the xaxa kunalezi esibanika zona thina ngoba siyabona futhi ukuthi ukungenelela kule mkhakha kuyabiza and la thina singakwazi ukufikelela khona kubona ngoba banalo banothile esayidini lawo bekwazi ukungenela kangcono kunathi. Kukuba khona nesikhalazo sokuba anifikeleli kwindawo esemaphandleni, rural areas. Ndiyayifuna into yokubana usikrobisele ngaloo nto. Kodwa ke izolo usihlalo we-NYDA uthethe ngokuba ulutsha olufundelwa ityekeza imfundo luhlele emakhaya nezatifiketi akho mpangelo kunzima. Ingaba mhlawumbe zithini izicwangciso ezoku-implementa ii-plans apho ningatsho into yokubana nifumana iinkcukacha zabantu abatsha abakulungeleyo ukuphangela? Zithini i-implementation plans? Njengomnyango wabantu abasha ohambela zona zonke iy'ndawo siyimisele nje kakhulu ngokuthi sifike ey'ndaweni ey'semakhaya nasemalokishini eSouth Africa singagcini ngokufikelela koGoli naseThekwini la abantu kuba lula ukuthi bebe ney'nyawo ey'lula ukuthi befike kuzona. So uhlelo lethu osiliqalileko ukuthi njengoba sesingenile since last year ngo-August ukuthi sizoqala sibe more visible ey'ndaweni ey'fana nasemakhaya sithatha ama-program khona. So kuningi-ke abantu abasha abangakulindela ukuthi NYDA iy'nhlelo zethu zizofika nasemakhaya. Siqalile sasebenza namakhosi sasivakashela inkosi esikhotheme yamaNdebele ekuphambeleni nje kulo nyaka ukuthi siyafisa ukuthi njenge-NYDA
sifike eMpumalanga endaweni ezikude nabo ubukhosi busebenze nathi ukuthi siphe abantu abasha umhlaba through ama-grant program ethu kanye sahambelela futhi nesilo isiZulu ukuthi sikhulume ne-Royal House yaKwaZulu Natal ukuthi sifika kanjani kwabantu abasha emakhaya kwaZulu Natal la sikwazi ukuba khona sosuliqalileke lolo hlelo ukuhamba sikhuluma nawo wonke amakhosi akhona eNingizimu Afrika ukuthi abantu abasha abahlala emakhaya phansi komhlaba wenu iyiphi indlela esingabathuthukisa ngayo nokusebenzisana neminye iminyango kahulumeni njengayo i-Land Bank of South Africa le ebengiyirezi ekuqaleni ukuthi njengoba sihambelela lezi ndawo ezisemakhaya sifika nentuthuko sifika nemali yakwa-Land Bank labantu bafisa ukulima kodwa abanayo imali amakhosi anomhlaba ikhona indlela yokuthi besinika umhlaba sisebenzise le mali esinayo njengenadi sisebenzise nemali esinayo through i-Land Bank ukuthi sibanike umhlaba kodwa futhi siphinde sibanike nezinto zokuthi bekwazi ukulima nemishini ukuthi bekwazi ukuyimela begcine sebeba abalimi abavelele asebegcine supply ngisho ama-retailers amakhulu eSouth Africa afana no-Checkers no-Shoprite. So izona zonke iy'nhlelo lezi engicabanga ukuthi abantu abasha baseNingizimu Afrika basemakhaya nasemalokishini abangakulangazelela ukuthi intuthuko ezayo nentuthuko esibona ukuthi by the time i-board yethu iqeda izona zonke izinto esizokwazi ukureflecta kuzona ukuthi izinto esikwazile ukuyi-achieve nezinto esikwazile ukuzenza ngoba njengoba sifika ziningi izinto esiyifisayo ezizama ukubambisana namanye eminye iminyango akulula kodwa siyathemba ukuthi nge-support kakhulukazi nomongameli nominister wethu no-deputy minister wethu esingaphansi kwabo konke lokhu lezi iy'nhlelo sizokwazi ukuyimemezela ngesikhathi esi-right and abantu abasha base-South Africa bangakwazi ukuthi bebone ukuthi ikhona intuthuko ekhona eNingizimu kulo buholo obusha kukhona bakwa-NYDA. Bongama sibambe ngazibini ngexesha lakho. Mbukeli we-SABC lihaye besithetha nosekela sihlalo we-agente ejongene nophuhliso lolutsha i-NYDA uBonga Makhanya.